Bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombe nesizulu. Ayibangene ngicela. Yes. Yeah. Kade ngikhala. Nithi uwelile. Nidinga ulife wakhe. Khona nizobona ukuthi leli page leli elami ngempela. Uye kuwelile lo. Kade ningithuka wemabhinca. Kade mgodoni ngidakelwa. Ningithuka ephejini engingalazi. Kulo yavucwe page elibhale indlovukazi welile Mchunu. Ningithuka kwi-page elifake ipokosa elakhanda ungizwe wenomanqele. Nali ipage lami la ngempela welile Mchunu ngempela. Khulumani sengikhona. Ngiphenduleni kunini ningidakela ningayisa ningithuka khulumani sengikhona uyiwolile lo ngikhathele yini zakhala ke manje wozani ningangimoshela isikhathi ngijaye kabi ngipisi ngimatasa hey lungisa i-charge wena bonqukile la faka charge Mali bheka bhebela. kade bengixhaphaza lapha oze kusesithakathani lawe engingawazi nokuthi awani laba ade bagcobe emhla edelele lapha kulife wakhe laba ajulukisa iqhomo ngawajikijela lesikhotheni ngoba ngangawazi noma wafaka nenyoka ethi angagcobe emlomeni manqale ngifuna imali yami asibone isikweletu uthatha ugodo emanqale kwayenzeni uthi ngimtuka akasihlebe asithi akesithi ngathi abasiboni ukuthi sikulife manqale hey wasa athi uphapha lapha bona nani maqola qinile come wasa manqale waza la Lozani la ningithola kabi nefuna bamaskani. Konke nesaba. Kodwa nibona ichancasa la. Ningithuke ephejini engingalazi ningidakela. Ngiqondeni. Ipheji lika Ngizwe benomanqele noma phe abalikhanda ngami. Bengixabasa namabhinqa. Ngithukwe ephejini. Nenze lutho mabhinqa. Ayikho into emhlungu njengokuba udayiswa abakwenu. Dayiso Ngizwe engakwethu azokhanda ipheji ngami. Ngingalazi. Manapha ezweni ngenxa kaNgizwe lo mfowethu ngineyinhlamba ngiyathukwa ngivika iKhala through uNgizwe owakethu azabhluka impilo engiphilayo ngiphiliswa umuntu ongabe yangivikela kodwa ungidayise itheni wengizwe ngangone ngani wena ngabe wonke umuntu ekusukela nami ngiyakusukela Utshada wekusukela, uZimdolo wekusukela, uMcineka wekusukela, uKhuzani wekusukela. Unamandla angakanani wena? Ukusukela wonke umuntu. NoWelile wekusukela. Wengizwe, lela pheje libiza ngami indlovukazi inodiletha nini nomanqale. Ngikhathalele la pheje mina. Ningihlabalaza, ningigambela amanga. Ningikhathalele nanovucu wamabhinqa oshiya ngeyithupha. Sengikhona. Hey, ningazi ngathi ngixoxe. Ngisagxoki mina. Zakhala ke manje. Uma ngakhona ukuthi yimi lo 30 July kwimpucuzeko. Kulo mcimbi kaMcineka ngoba ngikhona futhi. Uzani kimi? Awungikhathele phela ngidlala namagwalandini. Ngone ngani kangaka ngempela Ngizwe uzwe ngempela ngivule ipheji ngami. Ngithuka amabhinqa. Akekho umculo ongathukwa lapha. Ngiqanje lamanga. Nangilona igwala. Empini yami angimemi umuntu ngiyayela angithumeli mangempini njengoba sengikhona uzani lesisha lesi athi ningidakela lapha ngithi nginepheji engingalazi nali ipheji lami sendithuli ngiqoqubele niyapheka yini ugesa ukho niyatosa shisani angihlangele mina velani la inibone athi ningisanganela la hawu ngizodlala abafana bengidakela mina ngiyona incele bani akho umculi mina engincengayo noyedwa engimesabayo khulumani manqele uthe iqolo kaMgodi linjani iqinile elakho mathambile lenzani ngoba nawe unangishingane lo pupu ochoma ngayo upupu inyoka upupu samgcina simbone ngisho ekhaya upupu oqala nje sambone ngoba seqhamo sena 4 months usashone pupu Mangeke bupopo wena. Dlala nina la.
kade ningixhaphaza ngikamba manga ningidonsa ngekhala ningidonsa ningifaka obishini mina ngaphuma kwindidana ngena kumgodi ngokweqiniso umgodi mina azange ngiphoxa nina bathi leba kamgodi ngifuna nazi namhlanje ukuthi anginesabi nonke into engimhlonipha umgodi kuphela ngoba azange ngixhaphaze umgodi mina ube nami ebunzimeni azange ngilahle umgodi angithenga futhi amehlakhe lo umsabi na uthi ngikhuluma iqiniso namhlanje umgodi kade wayevuka nami ngamphiqizake ngamshiya ngenxa kaNgizwe Ngizwe xa ivuka uzokhuluma lapha wena usekabi wena kanti sibuka ubhokolozo ubenzani kuthiwa yini lento lena athi addressa manje destination sengikhona weNgizwe wosa amanqele yakho mdonse xaphaza kakhulu singinibuke nje ngichaqoza ngegama lami iphethi ngidilitha nini leli libiza ngami ningiqamba lamanye ngithathe nemabhinci naliphethi lami wemabhinci suka namhlanje manifuna mina ukungithuka ngithukele leli page uWelile Mchunu wangempela phumani kulwa msuzo wepage agwala ndina ashinga ngethupa nani ngiyangicika mabhinci anina data nini free mode ngithuka singene kumchamo ningisanganela la ningiyele le page lami uma sengikhona thengicashile manje nihlaziphi kade ningixhaphaza la sengifikile ke manje ziyakhala Ozani hey wekhuzani biza amabhinqa akho lawa umakalapha wabiza sonje la ngifuna ukuthi ekabhuqu namhlanje ukuthi ngangabuyelanga wona ngangibuyele wena ngoba wena waba neqiniso nami uxoki kwaba kimi ngiyaphinda futhi ngithi khuzani impunguse ngiyaxolisa wemanqane imali yami ngangathi uthatha uGode engenze lutho kimi ungithenga wanginika 1000 iyashoda emsakazweni nona wadlala through mina futhi imali yami 1000 nje angenza 1000 mina ngenza isilambi wemanqane ngifaka kubameli ngifuna imali yami wangithembisa u5000 uthi angishaye uthatha uGode engenze lutho ungobe wabantu umfanele ungile Nkosi yami oshengentshebe yakhe uthatha uGode wasukela bani into evele ikhalele nje ngeminithi